Wengane sisimpela sibona lapha izindaba izingenayo sinabona kamaqembu wezopolitiki njengoba ke amehlo abantu abaningi ke bethu nje yona ke NFP kuba ke ingakube ke izohamba ke nawuphi ke umshado bafowethu impela yona ke NFP isivisana ke yasikhipha sona ke isinqumo ke saso ukuthi cha impela ke ihamba ke nawaphi ke amaqembu kodwa phama sike ngikhuluma wengane zakuthi impela ke ake sinibingelela kwemboso City MTV sithi nje masoqala ungena yona ke channel awuke wenza okulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ke ezishisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane sisimpela sibona lapha iqembu le-NFP nebelibheke abantu abaningi ukuthi ke ingakube ke lizothatha ke eliphi isite uphi ke umshado ke impela ke bazothi ke bahambiselane nawo ke wengane zakuthi impela ke yona ke NFP sivisana ke yakhipha sona ke statement esishoyo ukuthi cha impela yona ke izosebenzisana ke enawo ke umshado ohlanganisa ke iANC IFP kuzoba yona ke NFP kanti ke sikhumbula ke wengane zokuthi lona iqembu le-NFP like laba nesingxoxo ke nayi MK osukunikela izolo labana ke bebedingida bebonisana uba ke ingakube ke isifunazi ke ikwazi ulantale ke bazosi busa ke kanjani bafowethu impela ke isinqumo ke sayo NFP simangaze ke abantu abaningi phana ke enkundleni ke zokuxhumana njengoba ke bongalindele ukuthi ke ingase ke ijone ke ifindo ke le IFP nayi ANC nayo ke EDA bafowethu impela lokho ke usho ukuthi isifunazi ke ikwazi ulantale ke siphethwe yona ke iIFP ehlanganele ne-IDA iANC nayo ke NFP bafowethu impela ke zinjalo ke ezona ke izindaba ke ebesiniphathele ke zona kodwa ke nayo nasembuso City MTV sithi nje